Sanibonani guys, igama unqobile ngiphathela amasibela inimba ngomhla ka-19 May. Guys, emva kokuthi-ke uLazarus amthunuke u-Azande laphaya alimele khona engalweni. Hayi u-Azande beloku ehleka ubala insinini yodwa eloku ebambe khona ehlombe esho ukuthi hey bobonga umbonge unkosikazi wakho ukuthi ukuvimbile ngoba hey ukuba akakuvimbanga impela bese sengizokudayela u-10111 ubone nje ngamasareni ethi wi ebese-ke ngiyasho ukuthi hhayi la bekade-ke sengi-attack-wa-ke manje i-assault uqobo lwayo phezu kwaleli cala elilengayo vele le-attempted murder athi you see abesondela eduze kwakhe futhi u-Azande athi qhubeka ngishaye wena awazi ukuthi khona kokusina kokujeqeza akhuze uzoleka ethi no Laz, leave him alone. Base yasho kuLazarus ukuthi lela la awusoze wena waba inkokheli yalutho yezwa leli bhizinisi leli ngeke uzolikhokhele soze iyodwa nje into ukugudi kuyona ukugudi kuthina ube manipulative uloko uletha ama-threats soze mina akakunikeza leli bhizinisi leli but no you don't have a choice here inkinga yakhe leyo anina choice nizomnikeza leli bhizinisi leli ngilide kumnyama kubomvu. Wathi uLazarus ngiyayibona inkinga yakho wena ikuphi kahle wena you are entitled ufighter le fight le uma wakho ayeyifighter before and uma wakho sayiyeka yonke lento le wakhetha ukuthi sibe umndeni futhi kodwa wena ngoba-ke greedy uyaqhubeka ulokhu ubambelele kutheni usithathe lesi sihlalo sokuba yi-CEO wathi yes vele ngizoqhubeka ngilwe angithi nina sonke lesi sikhathi mina lokhu ningangiboni nilokhu ningilindisa nithi ima ukakabi ready ima akakabi isikhathi for wena ukuthi ulide but eventually you will and niyaxoka ngiyazi ukuthi soze nina nanginikeza le company so it's best ukuthi ngiyithathe ngale ndlela lena-ke manipulative ngisongele nina nginikeza ama-threat ngcono ngiyithathe ngale ndlela ngoba vele ngisho in future you will never give it to me. Yo guys, Lazarus was furious waqede lapho wathi lalelani la nginikeza up until usuku lakusasa kuphela ukuthi ninginikeze ikampani yami otherwise nami ngizobe sengithatha i-decision engeke nize niyithande. Guys, akupheli-ke lapho shuthi-ke ngakusasa-ke Lazarus bekade encike ngomnyango eshawa umoya ibona kahle ukuthi ikhanda liyagxabha udinga ukulipholisa uZoleka-ke waletha-ke ikomishi yetiye wamnikeza yona wase washo kuZoleka ukuthi yazi Lazarus angiyithandi into oba yiyona mekuwukuthi uthukuthele. Do not let this boy get under your skin. Okay? But how can I stop this? Because uyabona na ukuthi lo mntwana ula endlini nathi. Like umphefumulo wodwa nathi udla kwethu. Yonke into ayithintayo ibhilonga kuthina kodwa kumele-ke ngimbekezelele kanjani? Wathi pho ufuna senze njani? Wathi asimgxothe. Wathi kanjani? Mesimgxotha then what? Wathi ya uzohamba vele uthethe inyani after that. Wathi then uqhawekazi yena mina ngizokwazi ukuthi ngivalelelwe indodakazi yami ejele for 10 years. Wathi you know what? I think I have a plan. What is that plan? Wathi ngilinde kancane kunecebo elinye nginalo. Hayi-ke guys, nami ngahlale-ke ngathi sit back, relax. Ngifuna ukwazi phela ukuthi yini le uLazarus azoyenza ezokwazi ukuthi bakhiphe kulolu bishi lodaka bakulona laphaya emzini-ke wakoNcukane. Guys, uhambile-ke waya ku-Azande. U-Azande-ke bekade emile eduze kwebalcony la awakhona wayosheka phansi ku-swimming pool. Uthe mebuka i-distance emile lapha phezulu wabona ukuthi impela cishe kwacula amagugu lapha emzini wakoNcukane. Uthe mefika uLazarus wathi hayi kona kukude la wakhona yazi angazi vele kungani ukuthi ungathi masusuwile umane nje usenzele ifavor ungabusavuka. Waqede lapho wahleka wathi that was a bad joke. Kubonakala kodwa ukuthi uLazarus wish that happened. Hey guys, labantu barabhana like in a wrong way right now. Yawazi usawoti esilondweni ubhuda akapholi nanokuphola kodwa uLazarus uthi kungcono ukuthi waqede wangavuka. Kupheli-ke lapho uthe lalela uyazi phela mina nawe Azande sikhule ndawonye yabo and kudala babesitshela otata ukuba akukho right ukuthi sibe greedy as singabadoda
kumele senze sure ukuthi yonke into esiyitholayo siyithola ngendlela eqondile, singabi greedy, because once you become greedy there is no turning back. So sixeleliwe ngosapho nokubaluleka kosapho. Yazi andifuni mina ukuba uduke ngenxa nje yepower. Wathi uAzande, hayi ndimamele, wathi ewe kaloku bendicela uba ubuyele kulo Azande engimaziyo man, because lo mlapha ngam andimazi. Wathula nje uAzande wamlinda waqeda uLazarus. Sesuka lapho wathi eyi ndiyabulela ngespeech sakho impela, hayi besimandi. Wathi but that is all it is, just a speech nje, kumina asisho nto. Hayibo guys, Azande wathi uLazarus ndiyacela mntana sekhaya buya engqondweni. Wathi khona kuzoba njani? Yabo mina kudala lekhaya ndingabona umuntu, kudala nditreatiswa ukuthi andisilona ilunga lomndeni. So manje isikhathi sokuthi ndithathe lokho kwakuthiwa kungokwami. So nihleze ningibiza ngenkwenkwe, andithi anke nivumeleke inkwenkwe niphathe. Okay? Lazarus wabona ukuthi okay, Azande unekhanda eliqinile. Ayisekho-ke manje into engayishongo kuyena ukuthi awushintshe umqondo wakhe, but still budi u-resistant. Usho kahle ukuthi-ke ngoba bebehlezi bembiza njengomfana engathi akayona indoda ngokuphelele, it's fine, abamukele ukuthi bazoholwa yini umfana kuleya nkampani yakho ngcukana. Guys, useyiphakile-ke impi, uNomfundiso waqede wahlehla, ingane yaqhubeka guys nempi. Cause manje uNomfundiso akasenandaba nalesi sihlalo seNgcukana Industries, like usemane nje wathi bury the hatchet, yonke le fight le yakudala usemane wayidlulisa, but umfana wezwa. So yena usabambelele ekutheni kwakuvele kwakubekiwe ukuthi uyena kumele aphathe iNgcukana Industries and uzoyifuna ngodli guys. Uncamela ukuthi-ke abhidlize yonke into yakhiwe iminyaka ngeminyaka, akunokuthi ahlenxe-ke kulesi sihlalo lesi asisilwela kangaka ubhuti. Guys, akupheli-ke lapho. Lapha yakoZondo-ke, ayi nakhona kumabheketwana. Kubonakala sengathi-ke unkosikazi kaSydney uhambile wayothenga abantu ejele ukuthi bashaye ingane yakhe ulwandle, bayimukuze ukuze phela isheshe ikhishwe ejele. Waqamba amanga kuSydney wathi ingane iyahlukumezeka, so abazama ukuyicelela ushwele. Lo shwele-ke awuphumelelanga, kodwa-ke uSydney uhambile wenza i-investigation, wathola ukuthi no, umuntu behind ekushaweni ingane yakhe kangaka unina uqobo lwakhe. Uze washo wathi yazi wena udeserve i-Oscar, uyi-good actress. Yabo kuMzansi Magic ungaphuma number 1. Ukwazi ukuqamba amanga nje, uzuplani ukuthi ingane yakhe ishawe ukuze ikhishwe ejele ngokushesha. But I was doing this as a desperate mother. Wathi umuntu o-desperate akuyenzi nje. Kona uzothini ulwandle methola ukuthi njengoba washawa kabuhlungu nje umuntu oplane leyo hit wena. Kahle yona ufanele ukuba ummeli, fuze ngabe nje kahle isigebengu. Wena isigaleka eqe kodwa esingekho focus. So manje igama lethu seli-tarnished. Kuno warden osalazi lonke iqiniso and uthi kahle uMr Zondo nonkosikazi wakhe bangama-scam, and ngalento le ayenzile-ke kuzomela impela bathole isijeziso. Uyasho-ke uSydney ukuthi wena kungekudala lokhu bukade u-investigator kulo msebenzi wakho, umisiwe ngisho nasemsebenzini wakho ngoba wenza icala, shuthi awufundanga lutho. Nakho manje usuwenze lesibili, yabona ukuthi bazokuphuca wena le title yokuba ummeli. Hayi guys, akadiniwe kanje uSydney, and umuntu usazodinwa worse yilo olimele etshela ukuthi ulinyazwe yiboshwa, kanti iboshwa ithenge unina uqobo lwakhe. Guys, aphela lapha amazibela namhlanje. Ngakhohle ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, kama unqobile ngiphathela amazibela eNimba ngomhla ka-19 May. Guys, emva kokuthi-ke uLazarus amthunuke uAzande.